Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ubhala ukuthi mina nginokuphupha ithuna elisha engalazi ngabe kusho ukuthini ke lokho liyangidida leli phupho. Uma ukuthi umusha ngicela ushaye subscribe nansi link bio usifollow yonke indawo na ku Facebook usifollow sichaza amaphupho 2 ukuze ungaphuthelwa kuyo yonke indawo la ngiposta khona. Ukuphupha ithuna elisha ongalazi lokho kusuke kusho ukuthi ke kunesifo esigahle sehle ekhaya noma ke ngithi emndenini kahle alikho lihle iphuphele kanjalo ithuna elisha lisuke libika isifo okusho ukuthi khona isifo esizovela ekhaya. Uma ukuthi ke nawe nombuzo ubuze ku comment ukuze ngizokwenzela yakhe video ngihambe ke ngiyifaka lapha ku YouTube. Subscribe ukuze mase ngiyifaka uthole notification. Nisale kahle.